bazalana siconnecting ama wave abantu asiconnecting ngeinzipho ezinde zabantu Yes. umoya ongcwele ohlala kithi ophilayo osebenzayo Yebo. manje angeke aqhamuke uhumility mangabe mina ngisakwazi ukuthi nina ngisakwazi ukuthi angeke ngisakwazi ukukhonza nani kodwa aningilayeleni bazalwane ngabathola lapha abazalwane laba abagqoka kanjena abanjani ngoba kugcina kuyile gospel ehlala ehlezi kuweke manje bazalwane awusakwazi wena ukushumayela uKristu tshela abantu ukuthi ukhona uJesu osindisayo sesikushilo konke ke lokhu kwenyama zikhona izinto bazalwane eziyi-order kaNkulunkulu ngempela futhi ke ezisixabanisayo noNkulunkulu ake ngikhulumele nje into eyodwa for umuntu wesifazane. Yes. Transformation. Yini lena bazalwane? I-religion le. Yes. Ubufarisi nje i-religion. Kodwa uNkulunkulu ufuna sibaleke kakhulu kwi-religion ngoba i-religion inama set of rules. Inama guidelines. Isenza ngazathi khona izinto esingakwazi ukuthi si-attain umbuso kaNkulunkulu ngazo whereas azikho bazalwane. Azikho. Sengishaya ingubo yami eshaya emaqakaleni bazalwane. Ngavoza ikhanda. Ngangafaka cici, ngangafaka washi, ngangafaka weave, ngangathini. Those are it's modesty. Morals bazalwane. Njengoba nje ngumuntu wesifazane womZulu. Umuntu womZulu nje uyazi ukuthi umuntu wesifazane ogqoke modestly unjani. Umbuzo bese kuba ukuthi ke bazalwane. Uma si concentrate kulezi zinto. Ngingamamukelanga kuKristu njengalomuntu wesifazane. Bazalwane ngiyalingena yini izulu? Angeke ungene ngakanjalo. Angilingene. Okusho ukuthi kubalekile ukuthi singa prioritize. Yebo. I-outward appearance yethu size siyenze ukuthi iyona nto eyosivalela izulu ukuthi wephendukani bazalwane phenduka kuliqiniso sidingeka siphendukile. Nase kuphendukeni kwethu bazalwane. Yeah. Asikwenzela abantu. Yabona if we repent bazalwane ngokweqiniso. Yazi uma urepent ngokweqiniso usuku kwesinye state bazalwane. Esinye state, istate esingakwazi nje nokukhumbuza ukuthi konje une phone you can take a video ukuze bazokubona ukuthi wena uyaphenduka bazalwane. Kuseyi religion kwayona leyo. Hey. Hayi khuza impela. Ngoba wena wenzela thina ukuthi sibone ukuthi wena usugcina lokhu nalokhu. Akukho wrong futhi ukuthi usichazele noma usifakazele. Kodwa bazalwane zikhona izinto kungasizona ezama video bazalwane. Angeke ngempela uthi ubusy ne true repentance bazalwane. Usebhizi usakwazi nokustationa iphone yakhe endaweni ethize usakhumbula ingqondo yakhe ngoba ngesikhathi ukwi repentance mode ingqondo zakho nje azisebenzi kahle bazalwane. Ngisho ukuthi azisebenzi usangena kodwa ifear yakho yokubona ukuthi ububheda kangakanani ukwehla kwakho ukuzisola kwakho bazalwane akukukhumbuzi nokuthi khona into ekuthiwa iphone la emhlabeni. Uyathobeka ngenye ngoba uthobekile uphambi kukaNkulunkulu ngaleso sikhathi. Yebo. Hey. So uma ngabe sisazo lokhu sibe nalezo zinto bazalwane sizenzayo sithatha ama video sithatha izithombe senze konke lokhu bazalwane akusiyona icharacter ubungcwele bethu lapho buyashayeka bazalwane. uNkulunkulu wethu akasiyena uNkulunkulu masingamnaka bazalwane we show off akasiyona lutho. Into zakhe eziningi uyayasho ukuthi esithi uzuyasho ukuthi esithi noma usithandaza uma ungakhumbula labafarisi uthi singafani nabo ngoba bona bame empambanweni zemgwaqo bathemeleze bakhuleke kakhulu bathandaze kakhulu ukuze bazozwiwa ngabantu as if bakholwa kakhulu noma bathandaza kakhulu. Yes siyasibamba ke lesi spirit sisibambile bazalwane siyafisa bazalwane ngiyafisa ukuthi sibuyiseke akusimina ofisa ukuthi ubaba uqobo uyafisa sibuyiseke bazalwane singaphindi singene emgodini eke kwadlulwa kuwona ngesikhathi yena ethu uyalungisa manje ulungisa umakoti nazo zonke lezi kodwa sizithole singenapi emgodini isitha ke bazalwane sinayo leyo tendency yokuthi uthi sewumbulelekile ngeqiniso likaNkulunkulu lithi kodwa kusalayo khona into nje ngizombamba ngayo esambulelekile ngaleli qiniso lika babakhe khona into engizompina down ngayo
and uyojanquza umemeze wenze konke kanti ubanjiwe nje wena ngento ethisi. Yo, hayi cha. uNkulunkulu akasize bazalwane ireligion nombuso kaNkulunkulu into ezibili ezahlukene. Yes. This set of rules, these regulations, these outer appearances akusizinto afuna sime ngazo bazalwane. I-character okufanele sibe nayo sibe set apart nani okuyizinto kakhulukazi. Othola masihlangene sisodwa hayi impela ke siyangena mhlambe kuzona nani sibuze mhlambe okunye nani kodwa nje okuliqiniso bazalwane lelipheleleyo lonke ngampela umoya ongcwele ophila kimi nomoya ongcwele ophila kuwena. Yes. Uyakwazi ukusifundisa lezi zinto. Yebo. Sibuyela laphayana ke le spirit sika sobufarisi. I-characteristic yomfarisi nje ithi nje ngibheke mina ngenza kahle mina noma mhlambe nginikela kakhulu no yonke into engiyenzayo ngiyenzelani ukubukwa. Eish. Sifika kanjani ke thina kulobu farisi ngani na kuliqiniso bazalwane siyakwazi futhi ukuthi njengamanje njengoba kuphuma lezi mfundiso ze gospel of holiness siyafuna bazalwane sifuna amasonto noma amabandla lapho bazalwane okugqokwa khona izingubo ezinde lapho okufakwa khona ama head covering lapho ekulalelwa khona uNkulunkulu. Yes. Size sisho bazalwane sithi angisakhoni ukuconnecta kahle uma ngisenkonzweni ngoba abazalwane laba bafaka ama weave bafaka ama wigi inzipho zinde zingaka angisakhoni bazalwane. Sithini mase sinjalo sesingcono kakhulu kunabanye sesidinga our own place ezokwazi nje ukuthi thina isigcine sisodwa. Angisho futhi ukuthi kufanele mase abantwana baNkulunkulu sivumele nje ukuthi siyokwenza zonke izinto nana kodwa ake sikhumbule ke bazalwane bayokwazi kanjani uma ngabe ungekho wena eduze kwabo ukubasiza ngalezi zinto. Yes. Uma ubona ukuthi mhlambe kungenza ukuthi umoya ongcwele uyakhulumisana nabo bamshraga off bayamthulisa zidlulise lezi zinto uzidlulise ngeqiniso bazalana siconnecting ama wave abantu asiconnecting ngeinzipho ezinde zabantu. Yes. Umoya ongcwele ohlala kithi ophilayo osebenzayo. Yebo. Ongeke athikamezwe ukuthi umzalwane osecela wami ufaka iweave masilikhulumeni iqiniso bazalwane. Hayi akumelanga futhi. Kusho wena uyela ukuyojaja hayi noma uyela ukuyodumisa. Iphumile njalo lento ye judgmentalism kulo se spirit of Pharisee. Angithi ngaleso sikhathi bazalwane sizama ukwenza kahle ngempela ukulungiseka la besingalungiseka ngakhona. Kodwa uyabona ukuthi ngesikhathi sesithi siyalungiseka at the same time sigcina futhi senzani singalungiseki singena komunye umgodi. Nakho ke. Yo hayi cha. Ngakho siyadinga ukuqaphela abazalwane inhliziyo kaBaba ingesoul yomuntu. Yes. Usumbuleleke kulokho kodwa khona lokho okumbuleleka kwakho kukufaka emgodini. Ungaliboni izulu. Mangala uthi asazi noma uyomangala noma kokwenzakalana noma siyomangala noma kuyokwenzakalana asazi. Ngakho ke bazalwane ithi into is self righteous sobe bazalwane singene ezulwini kaNkuluNkulu nge self righteousness angeke. Yebo. Ukugqoka kahle lokho nani yinto efunakalayo kodwa ekungafanele ukuthi igcine isenza siba njani siba self righteous. Hayi impela. Sikubona kanjani self righteous ngoba asisafisi ukuhlanganyela nabazalwane abangamlaleli uNkulunkulu. Eish. Sikhohlwe ukuthi 1 year ago, 6 months ago, 2 days ago I did not listen. Mhlambe I did not listen because bekungakafika isikhathi sami sokuthi ngiqonde ngalezi zinto. Not condoning ukuthi abantu abaqhubeke bebenza izinto uNkulunkulu angazithandi ngoba bezosho ngalendlela engisho ngayo. Kodwa asikhumbule ukuthi njengoba sise kuhambo kwifaith kulolu hambo bazana even spiritually asilingani. Yes. Njengoba singalingani nje uthotha uma engcela useza kulomzalwane uNkulunkulu bazalana akaxishani ngezinto ungakabikho ready ungeze uyiunderstanda leyo nto yonke into kuNkulunkulu futhi inesikhathi sayo sokuthi ngiyazi ukuthi nompumela mase ngimtshela lento manje she will fully understand it. Kodwa sikhona isikhathi la engangitshela khona leyo nto
hayi ngingayi understand ngempela futhi ngingayenzi. Yebo. Qiniso le. Preparedness ubani osipreparayo ulo moya engcwele. Yes. Kungakho ethi asize sinjalo ke ngoba angeke akwazi ukusiprepare silaphayana ngoba vele ingqondo yethu ngeke izikwazi ngisho ukumuzwa. Yebo. Yo. So ke bazalwane sidinga ukuthobeka, sidinga bazalwane ukubekezelelana. Bazalwane siyadinga ukubekezelelana Kakhulu. Yo. into ecover yonke lento bazalwane uma sithandana. Uma ngikuthanda ngufisela izinto ezinhle. Yes. Ngufisela ukukhanyiseleka ngezinto uNkulunkulu engimbonayo ukuthi akazithandi. Yes. Uma ngisuka eduze kwakho bazalwane awuseyukwazi ukuthi lezi zinto bekufanele ukuthi zenzeke ngalolu hlobo nalolu hlobo. Yebo ngiyazi ukuthi njoba ngisho ukhona umoya engcwele likhona izwi likaNkulunkulu. Kodwa mzalwane wami wena ukhona ukungisiza sihamba ndawonye kulendlela. Usho ukuthi uma usungishiya ke wena ngoba awusayifaki iweave awusayifaki iwigi so uhamba uyalena. Uyabona yini ukuthi mhlambe ke impela bengisondezwe eduze kwakho nje ukuthi ngithola ukuthi fanele silungiselana enye into enkulu bantwana baNkulunkulu esikwazi ukuyenzela umuntu umzalwane ukukhulekela umzalwane. Yebo. Enye into enkulu esikwazi ukuyenzela umzalwane siyamkhulekela simkhulekele singaphezi. Yes. Sikwenza lokho from indawo ukuthanda okunganamkhawulo. Yikunjalo. Bazalwane sasikhonza noma sasibawa down to ama idols athize ahlukahlukeneyo. Sasikhonza amadlozi. Yes. Ihlobo zethu bazalwane ezisindisiwe zazenze njani ngathi? Zaziphume emakhaya zishiye zingasahlali nathi. Behlala nabo. Zazisibekezelela. Yes. Zikhuleke kuNkulunkulu. Zithi Nkosi vula amehlo abo. Nkosi vula amehlo abo. Nkosi vula amehlo abo. Ngelinye ilanga ngempela kwenzakalani? Avuleka amehlo ethu. Yebo. Mhlawumbe omunye ke mhlamba akekho nowamkhulekela kodwa uNkulunkulu ngomoya wakhe oyingcwele walenza icebo lokuthi lona nginenjongo ukuthi ngifuna senze nje na kanje azifikele qathatha kumzalwa. Yes. Kuyo yonke into eyenzekayo bazalwane ngoba kuliqiniso futhi ukuthi masidlulisa lemiyalezo yeholiness njengamanje bazalwane. Hayi. Ngesinye isikhathi nothando kithi bazalwane. Yes. Hayi alucaca. Indlela uthola siconducta ngayo lawo ma teachings noma lezo uthola ukuthi nje uyezwa nje ukuthi yaze yangaba nothando. Yeah. Hey, inale yanto ye pride. Injalo. Hey, lokuthi ngiboneni mina ngiyenza ngithi nina bazalwane. uNkulunkulu uyasithanda yazi njengoba esithanda nje usithanda sona usithanda singoni. Yebo. Usithandelana uma sona usithandela ukuthi unethemba lokuthi ngelinye ilanga siyophenduka size ngapha esayidini lokungoni. Yes. Bazalwane lithi iBhayibheli mangabe sithi asinasono siyayikhohlisa. Sesindisiwe samukela indodana kaNkulunkulu ophezulu konke. Siyona bazalwane. Yes. Ngemidlinzo yethu siyona. Ngokukhuluma kwethu siyona. Yebo. Ngokubheka kwethu siyona. So njalo bazalwane thina sihlala siku repentance mode. Yes. On a daily basis. Ngakho amfiseli nomunye umzalwane naye ukuthi abe ku repentance mode. Uyomkhulekela, uyomthanda. Yes. Uthi uKristu mina angizelanga. Laba sebe right. Yebo. Uthi uzele impela izoni. Okusho ukuthi njengamanje siyacacelwa abazalwane ukuthi ziningi izoni ezithi zimamukele uKristu. Kodwa zidingani lezi zoni? Zidinga uthando bazalwane. Yes. Zidinga sesambulelekile ngempela sisukile iveili yokuthi kade sihamba sonke lesikhathi sibhizi sizigcoba ngezinto sicorrect uNkulunkulu ukuthi awenzanga kahle lana nalana ngiyacorrecta nani. Kade sihamba ngaleyo ndlela. Yes. Asikaze sakhishwa inyumbazana. Yebo. So nathi sidinga ke ukuthi ngaso sonke isikhathi sibe nalolo thando bazalwane. Oh yes. uNkulunkulu wethu unjani? He's holy. Yebo. Izwi lakhe linjani?
liholy. Indlela zakhe zinjani? Ziholy. Igama lakhe nje lilodwa liholy. Yes. Inature yakhe injani? Iholy. Awukwazi ke emzalwane ukuthi una lama characteristics ngoba nawe kufanele ukuthi ube nje. Uma ngabe uNkulunkulu eholy nawe uholy. Yep. Okuphuma emloyeni wakho kuyizwi lakho nawe kunjani? Kufanele kube holy. Indlela zakho nama operations akho kufanele benjani? Abe holy. Asikwazi ukuthi sesiholy siphinde sitreat abanye abantu ngendlela engekho holy. Yes. Deep lento asikwazi nje ukuyibuka ngeside elilodwa nje ukuthi hayi ba disobedient nje abafuna masiqaphele kukho konke uNkulunkulu uthi noma sesambulekile sesinolwazi ngaye akafuni kodwa ukuthi lokho kwambuleleka kwethu kusenza abantu abangcono kunaloko ufuna lokho kwambuleleka kwethu ukwazi ukuyolanda abanye abantu ngothando olingenamkhawulo bazalwane umbekezelele umzalo umbekezelele ekutshela nje ukuthi hey nasibhedela ke empume manje senithi sekwenza njani hayi hambani nokwenza ngithi nifuna ukwenza nina makunjanje shonani khona niyokwenza asingeni thina lapho ngothando awukwazi ukuphelelwa isineke salowo mzalwane ngoba ukhulume kalonje usekungazini kwakhe you also wawukhona lapho ngelinye lamalanga yebo kodwa namhlanje ukwenye indawo mawusukulo indawo uyamfisela wonke umuntu ukuthi engathi njenga gospel nje kaChrist yensindisa ukuthi simfisela wonke umuntu ukuthi ha Nkosi yami wozani nonke wozani Nkosi yami niyadingeka la hawu siyafuneka lana sithola ipeace esingenayo nganeni ngizoyithi nini ukufisa Nkosi yami ngesikhathi ukuthi ungakuthatha isando kube kuyenzeka uqonqothela emhlathini la kuvuleke ufake knowledge lena uyifake ukuthi mawuqeda uvale uthi hamba mzalwane ahambe usenayo akwenzeki bazalwane ngobani uNkulunkulu akasebenzisi impoqo yes kufanele umzalwane azivumele azamukelele amamukele yena yebo uNkulunkulu perfect sibona iperfection yakhe neholiness yakhe kuphi endodaneni yakhe uJesu Kristu oh yeah uKristu wayengcwele weza ukuthi nathi azosenza sibe ngcwele yes uyena obridge gap kwakune barrier phakathi kwethu noNkulunkulu kodwa wafika uKristu wasenzani wayibridge ke le gap ayisekho manje samamukela masingamamukeli kodwa masingamamukelanga na kanjani iyohlezi khona masingakamamukeli nje kodwa the minute simamukela iyabridge igap yes sideclare nini ukuthi singcwele sideclare the moment sithi samukela uJesu Kristu as our Lord and Savior from leyo point ukuya phambili uNkulunkulu ke manje uyaqhubeka uyasifine tune ke manje uyasilungisa kwini kwiholiness usuku nosuku akasifine tuneli ukuthi bazalwane siphume la sesifine tunile siyothi nina angithi nina ngaso sonke isikhathi masiqaphele noma sesinalolo lwazi likaNkulunkulu bazalwane asibozifaka nje nathi isikhathi esiningi nje simsebenzisa us ngoba ngesikhathi umoya ongcwele bazalwane eministerisha ngawe he is also ministering to you wena muntu okhuluma leyo message le ngakho asikwazi kuba on the other side sikhomba abantu on the other side cha ibizwa ngani ke le process yokuthi njalo lokhu uNkulunkulu uyasifine tune ibizwa ngesanctification oh yeah siyangcweliswa siba set apart iprocess le yeah and injani iprocess enjani lifelong ilo kuyaqhubeka it's a continuous process yes bazalwane kodwa ngifisa sibaleke kuyo yile eyokuthi uma ngabe sesi kukhona siku honorishayo noma sikuhloniphayo kuyizinto ezambulekile kithi bese sigcina siba ngabafarisi sigcina singasakwazi ukukhonza no Mr Shabangu ngoba akamlaleli uNkulunkulu mina ake ngisakhona labantu bakho ngaze ushumpethe labantu bakho baba hayi mina ngisakhona yo hayi cha yebo injalo ngesikhathi isikhulu abazalwane okukholweni kwethu in our faith njalo usuku nosuku sifana noKristu yes becoming more and more like uKristu ama fruits ke manje akamoya ayabonakala yes abazalwane bayifundela siyayazi incwadi nje edulumile masifuna ama fruits of the spirit siyawazi atholakala lapha encwadini yamaGalatians chapter 5 verse 22 to 23 ngesikhathi senzani ngalesikhathi sihamba kwenziwa le process of sanctification silo siyakhula ke manje kula how
how self control umzalwane hey use patient sasimazi kahle wayinganasi nineke nje qobo how humility sasibona lezi zinto nani kodwa manje angeke aqhamuke uhumility mangabe mina ngisakwazi ukuthi nina ngisakwazi ukuthi angeke ngisakwazi ukukhonza nani kodwa aningilayeleni bazalwane ngabathola lapha abazalwane laba abagqoka kanjena abanjani ngoba kugcina kuyile gospel ehlezi kuwe ke manje bazalwane awusakwazi wena ukushumayela uKristu tshela abantu ukuthi ukhona uJesu osindisayo ukhona uJesu okhipha umuntu ekoneni amfake ekungonini ukhona uJesu osindisayo emlilweni wesihogo asifake ezulwini oskipa ekufeni kwethu kokona asifake ekuphileni okuphakade kombuso kaNkuluNkulu. Hey, ngathi ngendlela sekungakhona leyo message isi old fashion. Khona this one entsha nje. Khosa isakhulunywa leyo. Bazalwane nje incane ukuthi uyithole. Siyadinga ukuba accountable ngempela njengabantwana bakaNkuluNkulu ukuthi ngempela isincane. Bakhona abantwana bakaNkuluNkulu bayaphuma bayasho uJesu uyanimema nani kodwa mawuthi uyangena nje bazalwane uthi uyangena nje ku TikTok umuntu wesifazane hey how uthi nangapha how okay hey umuntu musukugunda kanjena bazalwane asishumayeleni igospel kaJesus Christ. Yebo. Uma sesishumayelile igospel kaJesus Christ umoya engcwele ofinyelela kulomuntu emva ukuthi amukele uJesus Christ uzomfundisa ukuthi kwa kingdom kaNkuluNkulu kuphilwa kanjani kukhulunywa kanjani kugqokwa kanjani kwenziwa kanjani zonke lezi zinto. Uma sihlangene njengabantu besifazane futhi siyo encourageana sikhumbuzane ukuthi hey bazalwane mhlambe nabantu besilisa kanjalo bayahlangana ndawonye ukuthi hey nathi siyadinga asikwazi ukufaka amabhluku asibambayo asikwazi ukwenza ngoba kwenzani zonke lezi zinto ziveza ubunqunu bethu zenze omama nodadewethu bangakwazi ukukhonza kahle bone ngoba yenzeki kuphela esayidini labantu besilise noma abantu besifazane ngasho kanjalo kuzo zonke indawo bazalwane kuzo zonke indawo yes siba kanjani ke like Christ how do we become like uChrist ngokufundiswa bazalwane ngifisa ukuvala ngale sidinga ukuhlala ezwini likaNkuluNkulu siqonde ngempela imibhalo ukuthi ithi yes before ngiya lapho zikhona izinto uyibona nje ziloku ziyaqhamuka ziyasala ziningi lezi zinto bazalwane asisho futhi ukuthi uSathana akalithola ithuba lokungena kuzo lezi zinto ama perfume bazalwane sithi ama perfume ayosenza ukuthi singaliboni izulu uyazi umsebenzi kaChrist bazalwane wokufakwa ama nails ezandleni you can imagine the pain you can imagine ama thorns I crown yama thorns ingena enyameni yakho I nail nje finyelela nini ngapha ihamba kuphi lobo buhlungu buthini ucabanga lo msebenzi ongaka bazalwane kuqala uNkulunkulu azabona ukuthi umuntu ayimsebenzeli lento uqala sasivele kuqhutshekwa ngeself righteousness uyakhumbula ukuthi kuqala kwakufanele uma ngabe singenzanga lokho mhlambe sibe nesijeziso esiwukuthi sibe nepunishment ewukuthi mhlambe abantu babekhandwa ngamatshe abantu babekwenzela lokho iziphi lezo zinto izonto zonke lezo zakuphi kwakuyizinto zasenyameni kwakuyi self righteousness leyo yes wasethi uNkulunkulu angiredeem umuntu uChrist against the form of man yes aphile phakathi kwabo ezobuhlungu athemthwe enze konke lokhu umuntu azodlula kukona noma adlula kona ukuze angeke ukuthi ngelinye ilanga no kwabalula kanjena nje kuChrist ngoba vele waye uSpirit so kwadinga ukuthi naye abe nomzimba ezela azohlala la a-experience zonke lezi zinto a-experience ngisho ukubethelwa ngabazalwane mhlawumbe abanye bethu abangeke baze bakubone nje ukubethelwa lokho mhlawumbe noma sifa mhlawumbe ngesife ngokubethelwa mhlawumbe kuyobalula nje mhlawumbe uqhufuzo ngesibhamu kusheshe kucime ibani lo kwafantaziswe ubuhlungu isikhathi then uma ngabe sithatha lo umsebenzi ongaka bazalwane nisho ukuthi uNkulunkulu wahlala isihlalweni sakhe sobukhosi wathi nje ayi yonke lento ngayi downgrade nje ngokuthi hayi
mase ufaka iwashi legolide angeke usangena uma sufake wafutha ngeperfume ukubona umbuso wami wezulu bazalwane kunaloko sihudulela phansi lomsebenzi ongaka mhlambe kahle kahle was there any need yokuthi uChrist eze na azohlala la afele izono zami nawe uma kunjalo hayi sithatha kancane besiya kuma perfume asali futhi ukuthi usathane naye uyoba nezakhe izinto ayozenza nje kuwo lawo ma perfume lawo nani siyalibuka nje izwi likaNkuluNkulu uChrist uthelwa lapha yana umuntu wesifazane with the most expensive perfume yes wamrebuke yini uthi isuka lana nama perfume wona lokhu kuyisono kwanjani angeke ulibone izulu akazange kunaloko wa reprimanda uJudas owayethi lo muntu wesifazane fanele ngabe le perfume thathiwe yodayiswa ukuze kuzokwendliwa intandane nabaswele yebo naye ekadevele nama ulterior motives ngayo yona leyo nto le uye lo Christ esingeke silibone izulu uma ngabe sifake iperfume hawu bakithi okusho ukuthi bazalwane kunezinto ekufanele siziqaphele nje thina njengabantwana bakaNkuluNkulu kunezinto ezinezimpawu zikaSathane okufanele sidlalele kude nazo kodwa zonke futhi lezo zinto bazalwana siyona igospel of holiness lapho bazalwane ngisamile yebo zizinto ezidinga siziqaphele nje bazalwane uyazi uma uhlala nje ucabanga izini ingangakanani izinto esesizi consumile nangemlomo yethu ezi ungodly isitha esizifaka ngo back door for iminyaka bazalwane ukuthi singahlala manje sibe nezifundiso ukuthi ngeke ungenizwe sizoxoxa ngalezi zinto uma sesizazi ukuthi we must shy away from them kodwa singazenzi igospel kaChrist yes the same Jesus Christ uJoseph okuyena wayilungisa umzimba kaChrist eyomfaka lapha ethuneni lakhe wasebenzisana bazalwane wamgcoba ngani wamgcoba ngayi perfume Mary Magdalene yes beprepare belungisa ukuthi bazohamba bayobona uChristu ethuneni beye kuChristu babelungiseni bazalwane balungisani yini laba befike beyiphethe sebefika uChristu engasekho babephetheni ngaba bephethe ama perfume izazi zaseMpumalanga zeza iphethe ama gift ani kulawo ma gift kwakukhona ne perfume amen bazalwane so siyadinga nje ukuthi siqaphele ke okay kuphela nje mhlawumbe khona iperfume uSathane aseyikhandile ukwenzelani ukwenzela ukuthi mawuyifakile wena bonke abantu babheke wena ukugcina iattention kuwe kugcina kwenzani gcina ukwenza uba nepride nani okugcina kwenzani ke ngepride angeke ubone umbuso wezulu siyadinga ukuthi lezi zinto sizilungise kahle ngendlela okuyona yona ukuze singagcini siba abafarisi ngagcina umzalwane noma isondele eduze kwami mhlawumbe uyangiqhawula noma uyangihaga enuka iperfume ngoba ufakeni wena ufaka into yasesihogweni wena ithanda alisekho khona pride yeka thina sithandwe kangaka sikwenze konke sikwenze konke sibuya ekuhlabeni sibuye ekukhonzeni ama idols sinonkulunkulu abayinqwaba sibuye ekuconsulteni imihla namalanga thina siphila ngeconsultation yokuyobuza ukuthi hayi sekwenze njani noma sengiyokwenza ukuthi ngoba fanele ngenze ukuthi ake ngigijime ngiyoconsult kodwa sikaze sajikiselwa kude ngenxa yale ngiyacabanga ngenxa yalawo maphunga esasinuka wona yebo sathandwa sinjalo kwathiwa futhi asize ngempela sinjalo yebo mhlamba abanye bethu sihambile kule ndlela sawakhonza amadlozi sesimamkelile uChristu aqhubeka singakaluntu up until ngempela yazi yaba khona le conviction kuthina saze sacaciseleka ngempela futhi nje mawukhuluma kanjalo khona lento leyo ukuthi njengoba wasithanda sibabi sisezweni njengoba ubala nje wasithanda the minute sesifikile kuyena kungathi ke manje bese yasijikela sizonde ngathi manje bese eqala ke manje sethi one mistake uzobona ngesihogweni ekuthande ulekden uvela usesihogweni ufile vele wakulethe ekuphileni wakuphilisa yena waphila
instead of ajabule uthi ha useyaphila akusebenzeke manje Yeah. na uqhubeka uphile but khona nje leli vanga leli yabona ke once wafika lapho ubheka nje one mistake nje wena esihogweni kusase uye hayi Hayi. angicha Ngathi kuportray ngiyabonga le message oqhamuka ngayo Ngathi kuportray umunye. yebo Onganathanda umzwe nje uthi engathi uqinile ke lo Christu lo. Rigid nje and lo Christu ukhuluma izinto manje Yo. why bengasinform ngalezi zinto Hey. from the onset. Hawu bakithi Why manje seqhamuka nezinto ezintsha nani sidinga ukuqaphela abazalwane yebo sidinga ukuqaphela ngempela kwesinye isikhathi usifikele usathane sigijime nemessage sigijime nemessage singazi ukuthi le message esigijima nayo akusesiyona the original message kaNkuluNkulu wethu. yes umentionele futhi eza nomubi message yahlupha yenza abantu babe nepride yabona umuntu nje obukhulumile nje once wathola ivangeli leqiniso eliphenduka ngempela leqiniso lidamkela uJesu hey usaba ngisho yazini nje kuningi okwambulekayo kuwena lokho ukuthi nje angeke nje ngempela uzwa lokho uhamba uyishutha wenza nowenzani ukuze kufika isikhathi esithile la inkosi khona seyekuthuma bese uyaqala usuyakhuluma awuveli nje Ngalesi yasikhathi izinto ngempela kukhona nje into eke yakhulunywa omunye umdumisi ey ngayizwa lento yeah ethi le generation yethu generation ya social media yeah how yeah uhlangana noNkulunkulu ufuna ukwenza ivideo athi kanjani ngoba the secret things of God they are not for sure ukhohlwa yonke into yebo uma ukuleyo ndawo Yes. ukhumbula kanjani ke wena ukuthi ufanele ngithathe ifone ukuze bezobona wenza isibonelo ukuthi awucabangi ukuthi kuba amafoni ekhona isikhathi soMoses shoot oMoses beshoot ama burning bushes beshoota awucabangi yonke leyo nto leyo lutho ngoba even i state se mind yakho ngaleso sikhathi sisuka kwenye indawo kwenye indawo hey ukhohlwa ukuthi ubani nje wena ngaleso sikhathi being in the presence kaNkuluNkulu yes so ke lezi thine zethu sekufanele siziqaphele siseke namhlanje siziqaphele sise ngempela sithi noma ngempela kade sikwenza lokhu ngokungazi uNkulunkulu uyasinxusa ukuthi masiphenduke yes ngoba vele ngempela isitha siyakwazi ukuthi sisenze nje impela sime nento kanti sime nento ayitwistile ngandlela thizeni ngakho kubalekile ukuthi kube umkhuleko wethu njalo ukuthi inkosi nala usathane sengifikele ngingambonanga mina wena uyakwazi ukumbona yebo uma sengirobhile ngicela ukuthi ungisize ke baba ungikhiphe nje usheshe noma kuthi uyangihudula ungikhipha kuleyo nto ungihudule ngempela ngoba ngiyazi ukuthi wena baba ulidelani ophathi yes Ngithi ke isikhathi the more we become like uChrist through ukufundiswe lakhe na through ama choices ke manje ama choices ethu enzeka noma aba Christ driven khona izwi lapha encedini yamaSpsalms le ethi zithokozise ngoJehova ikhona yakunikeza okufisa izifiso zenhliziyo yakho yes delight yourself also in the Lord and he will give you the desires of your heart yes ama desires of our heart uma sesamukele uNkulunkulu sizithokozisa ngaye kahle bazalwane kusuke kungasiwo lawa wethu yeah awakhe ngathi awuzwa ke awakhe ngathi ngoba angithi manje on a daily basis you are becoming more and more like Christ more and more like Christ izinto ezithandwa uChrist uyayithanda izinto angayithanda uyithanda izinto ayihateayo nje uyazihate nawo uma ngabe isono simnukela kabi sikunukela kabi yes nje zonke lezi zinto kusho angithi it is no longer you who lives so lama desires as much as kubhalwe ngalolu ukuthi he will give you the desires of ama desires akhe uNkulunkulu ngawe lawo yebo kodwa kuyokwenzakala nini
uma ngidelight myself In the becoming Lord. more and more like Christ, delighting myself in the Lord. Yes. I relationship iyaqala ibe sweet ke manje phakathi kwenu nobabili. Niba nama conversations. Yebo. Uthi hayibo kufanele ukuthi kube nje, kufanele akubonise lana. How ngiyabonga moya ongcwele, hey uzuhleke, hey yazi lento mhlawumbe into awuyitholi. Moya ongcwele ngicela ungikhombisa ngeke. Kade ngifuna lento. Uhlaba nje isikhonkosini moya ongcwele. Yes. Mawuqeda ukuthola hawu ngiyabonga wazwangisiza. Umngani wakho lo muntu assistant wakho lo comforter wakho. Yes. Njalo. And naye mayebona ukuthi hawu yazi uyangethemba ngosami ngempela. Uvela kakhulu le relationship yenu ibe sweeter ke manje iqhubeke asi transform. Yes. Into what? Into a person or reflector, image kabani, image of a holy God. Oh yes. Image kaNkulunkulu onjani ongcwele. Ongcwele. Through uChrist. Oh Konke yes. lokhu kwenzeka through ukwamkela uJesus Christ. Yes. Ukulunga kwethu bazalwane liyashiza likaNkulunkulu. Lithi uthi yena kufana nani nezidwedwe ezinjani ngisho Ayingcolile. Yes. so iself righteousness iyosilidela abazalwane kwiPharisee spirit. Yebo. Asibalekeni ngenyawo zombili bazalwane. Ngesikhathi sisizwa masingagcini futhi singena emgodini. Yes. Bazalwana ke sishumayeleni ivangeli likaKristu. Bazalwana ke sithandaneni, ake sibekezelana nini, ake sikhulekela nini. Yes. Ake sikhathazeke omunye ngomunye. Ngena kuma fastings ukhulekela abantwana bakaNkuluNkulu ukuthi baphenduke amehlo avuleke. Kunongwengwezi bazalwane obesikade sinalo kodwa namhlanje lusukile. Yeah. Uma selisukile alisukele ukuthi ubrege ngalo kodwa lusukela ukuthi phuma ke manje uyosho ukuthi ngangingaboni sengiyabona. Yebo. Ngangigula kodwa manje sengiphilile. Ngangifile sengiyaphila. Yes. Ukwenza lokho ngani? Ngothando, ngokuthobeka, ngokubekezelelana. Yebo. Angingcono ngalutho. Angikho special ngalutho. Uyangithanda ubaba, uyakuthanda ubaba. Uyangikhathalela ubaba, uyakukhathalela ubaba. Yes. Injongo yakhe ukuthi sonke sifinyelele ekulazini iqiniso. Sithi uma sesisindisiwe ke manje sihambe as transform, renew inqondo yethu. Sinikeze character yakhe, sigcwale ngama fruits of the spirit. Zikhona ke izinto kwacishe kwasala enye into ebalekile ke bazalwane. Sesikushilo konke ke lokhu kwenyama. Zikhona izinto bazalwane eziyi-order kaNkuluNkulu ngempela futhi ke ezisixabanisayo noNkulunkulu. Ake ngikhulumele nje into eyodwa for umuntu wesifazane. Yes. uNkulunkulu une-order kuyo yonke into ayenzayo. Yebo. uNkulunkulu wabeka umuntu wesilisa as the head. Yes. Wambeka as the head of the family. Waphinde wazombeka as the head noma umholi nakuphi khona nasebandle. Wamnikeza iauthority yokuthi uzobusa noma uzoleader. Yes. Uzohola. I message esingayithandisisi kahle ke kakhulukazi njengabantu besifazane balesi sikhathi noma male generation enezambulo. Siyayibalekela ke yona. Yes. Singazikhuluma kakhulu impela lezi zokuqoka ingubo zethu ezifika emaqakeleni nakho konke kodwa siyayibalekela leyo ukuthi iorder kaNkuluNkulu ayikaze yashintsha. Yes. Uma ingazange yashintsha abazalwane sizifaka enkingeni kakhulu size sifake nabantu abanye enkingeni abantwana bakaNkuluNkulu ngokuba disobedient unto the word of God. Oh yeah. Singahambisa izinto ngeorder kaNkuluNkulu. Oh yes. Akekho bazalwane umuntu wesifazane uNkulunkulu athe uyophatha ibandla. Yes. Uyovula ibandla.
akekho bazalwane. Oda kaNkulunkulu ayisho njalo. Yep. Akusho lokho bazalwane umuntu wesifazane embusweni kaNkulunkulu uyisimungulu. Ngoba uNkulunkulu umphile umuntu wesifazane izipho ngokuthanda kwakhe nangesilinganiso sakhe. Yes. Kodwa lezo zipho azigunyazi umuntu wesifazane ukuthi ahambe ayovula ibandla. Oh yes. Uma kwenzeka ngelinye ilanga bazalwane nizwa noma nibona usisinompumelelo senimema enimemela ebandleni alivulile bazalwane. Anibokwazi ukuthi usisinompumelelo sehambile waphuma endleleni yeorder kaNkulunkulu. Yes. As much as uNkulunkulu eshare izinto nabantu besifazane. Yeah. The prophet and a word of wisdom. Yes. Word of encouragement. Bevangela. Bene konjeni gift of healing. Yes. Nazo zonke lezo zinto lezo. Wonke lawo ma gifts awagunyazi noyedwa kulabo bantu besifazane ukuthi basukume namhlanje bavule amabandla balide abantu besilisa. Yebo. It's against iorder kaNkulunkulu. Akusho ukuthi abantu besifazana beyokushare izwi likaNkulunkulu, abayoku encourage ngezwi likaNkulunkulu, abeyokufakaza ngezwi likaNkulunkulu, abeyokuprofeta ngezwi likaNkulunkulu, bazokwenza impela kodwa akukwazi ukuthi kube nobaba othi noma ekubingelela sisinompumelelo useze ungathi uyathoba ngoba phela umholi wakhe uleader wakhe athobele wena uphambanise iorder kaNkulunkulu. Siphinde simenzani? Simenza umqambi ma. Oh yeah. Uyakhuluma futhi nangako ngisho ezwini lakhe. Uzuyasho ukuthi uyadukisa, uzudukisa nabantwana bamabaningi. Uyokukhokhela lokhu okwenzayo. Oh yeah. Ngakho siyadinga ukuqaphela kakhulu kuleyo bazalwane. Yes. uNkulunkulu asisize nje asambule. Uma ngabe futhi ngingakambuleki. Ngikhulekeleni. Yes. Ngikhulekiseni. Ningayeki ukudlulisa imessage. Yebo. Nifundizwe, nikhulume lokumoya ngcwele kushoyo. Oh yes. Kodwa ningagcini ningidiscard kunaloko ngikhulekeleni. Ngikhulekiseni ukuze ngampela ngeyukulahlwa. Yebo. Ngoba mhlambe mina ngibona nje ukuthi uma ngikhuluma ngezinto zikaNkulunkulu awuyazi hayi kuyakhulumeka. Kwesikhathi bazalwane uthola ukuthi umuntu esifazane akusina nomqondo okuvula lelo bandla uqhamuka nakuye. Usuke nje washare word of encouragement. Hayi uma eshare mansathi hayi. Uyazizwa kodwa sisiphuma hayi. Wena umshumayeli wena kufanele uvule ibandla. Solandela. Teacher of the word wena sizokulanda ngampela nawe ubonda hayibo uyazi ngampela nani ugcina ngampela ululungene khona ithuba lisekhona uma ngabe nje ngisaphefumula uNkulunkulu sanginikeza ithuba lokuthi mangiphendule. Yebo kunjalo. Siyabonga bazalwane, siyathemba futhi ukuthi imessage yes iyohamba ifinyelele ubaba interprete ngomoya wakhe. Uma sidinga ukuqonda ngempela sishone ezwini kaNkulunkulu. Yebo. Sibheke ngempela mhlambe search ke manje izinto nga1 mhlambe makufanelekile nazo zonke lezo zinto. Sibalekele ispirits of Pharisee bantwana bakaNkulunkulu. Yes. Sibalekele ireligion. Ireligion bazalwane isinikeza ama rules, isinikeza abantu. Sesisindisiwe bazalwane cabangani nje sesibhizi nama rules. Sisindisiwe safumana iqiniso elingaka, sahlanzwa ngegazi lendodana kaNkulunkulu ophezukonke. Wasebenza umsebenzi ongaka ukuthi singaloku sinikezana ama rules. Hawu, hayi cha. Yenza lo msebenzi kaNkulunkulu. Ubukeleke phansi, ubukeleke nje uyinto elingana nje nezinto zoNkulunkulu bala emhlabeni. Kanti bazalwane isuperior kakhulu kunalokho. Yebo. Nkosi yomusa inibusise abantwana bakaNkulunkulu. Sabonga message ngempela oyilethile okuyi-message enhle kakhulu le idinga ke indlebe ngempela kamoya njengobusho nje sicela umoya ongcwele interpret yena idinga indlebe zikamoya ongcwele abaningi hayi impela mabengazwanga awu bayokhuluma into ongazange uyisho kanti abazange bezwe idinga nje indlebe kamoya ukuthi umuntu akwazi ukuzwa kulungile siyabonga bese kuzothi kumuntu ongakamamukela uJesu Kristu nawe wamukelekile
ungalibuki leli ndlazana labantu labo ukuthi hey basindisiwe hey nami ngiyathanda ukuyakubona hey kodwa hayi ungasawufaka ukodwa thatha uJesu nje wena beyinkosi nomsindisi okuphila kwakho uzohamba nawe uzwile usimpumputheni uyambekezelela umuntu uhamba naye step by step usazi one by one akekho amjahayo ngoba uma engakujaha uzokulimaza yithi thina abantu esijahanayo silimazane sodwa hayi yena woza kuJesu umthatha beyinkosi nomsindisi ngeke uzuyisole uzolibona uthando lukaNkulunkulu empilweni yakho mhlawumbe namazi okugcina siyivale amazwi okugcina engingawasho bantwana bakaNkulunkulu into engihlale ngisho njalo uNkulunkulu uyasithanda yes uNkulunkulu uyasithanda we cannot overemphasize lokho ukuthi uyasithanda yebo sinale nalama testimonies sinalezi nalama revelations ngalesi sikhathi nje ngoba sithandiwe yes sesithandiwe ke bazalwane asingaphindi sikeqwe sishoniswe la besithi sikhishwa khona yebo singabonanga bantwana bakaNkulunkulu yes ngithi kudingeka ukuthi senze njani search scriptures yes search scriptures zinike isikhathi vula imibhalo uma ungaqondi nje vula umbhalo uvula umbhalo uma ungezwisisa ubuze kumnikazi wendaba ngoba ukhona ukusiphendula yebo uthando kuphela lolanalo ngathi angafuni nje sifele ekungazini bantwana bakaNkulunkulu oh yes sikhumbule ukuthi uSathane ake uqhamuka abazalwane emnyamathu enezimpondo evele nje ezosho ukuthi ngiyabona njengoba ngifikile nje manje ngizothi hey angizukundeceive ngizongila umhlola cha uzoqhamuka ngezwi likaNkulunkulu yes aqhamuke ngokuthobeka kukaNkulunkulu kufanele thina siqaphele ngempela ukuthi sibhekisise sihlole yes sibhekisise sihlole sishone ezwini siconnect kumoya ongcwele yebo izinsuku zanamhlanje zikwazi ukumbula kithi ukuthi ngabe labazalwane bahamba ngawe yena umoya kaNkulunkulu noma labazalwane kuthi kungakhulumeka into nje bagijime nayo bengazange baconnecta noma babuzana kumoya ongcwele bengazange bayezwini likaNkulunkulu ngoba nje bezwe bechazeka bese begijima nayo into nanokuthi noma sesizwe into bezalwane ekhulunywayo mhlambe ebesingayazi ngoNkulunkulu ake sizinike isikhathi sinike isikhathi umntwana kaNkulunkulu uyiqonde ufune ezwini uma ungakatholi mhlambe ke ulinda usazothola buza uNkulunkulu mhlambe usazokwambule singagijimi kakhulu kanti sothi sesigijime nakho sesiphathi nendawo bese siyathola lokho besigijima nakho akusikona kahle yebo inkosi yomusa inibusise sibonge kakhulu sibongile uNkulunkulu agcine nawe akubusise qhubeke nje akuphe lama message siyawadinga ayasiza kakhulu amazwi akhayo siphinde sibonge nakwena mbukeli ekhaya inkosi kubusise igcine ngomsa wenkosi asiphinde sihlangane futhi kwivideo elandelayo amen amen